Manager, ngiyazi chaza ukuthi I'm so humble about that, my brother. And wathi Ngicela ukubaleka. Wakhuluma nami eceleni, wathi awukhuza unondaba babuzami, yazi wakuhlonipha. Nithini ngemanager ade zikhona emcimbini? Ezinye ifike iphethe abantwana, ezinye angayibingeleli, ezinye seyihambile. Nithini ngemanager phela zama-artist nabazali bonke sinabo? Zindela kugomakhulu Malinga Zizi, angikhulume nje, angizoba nesikhathi eside kakhulu ngoba siyabaleka. Ngicela ukungena ephasishini, angizokhuluma ku-freeway ngoba ku-freeway ngizoba ne-traffic, ngizoshawa. Ubaba uZakwe unoma kaSibu lapha ekhaya. Uma kaSibu uyimanager yakhe. Uyezwa bhuti? Yes. UZondi unoma kaJoni. Uma kaJoni uyimanager yakhe. So masikhuluma ngemanager, kwesinye isikhathi kuyani kuba nokungafuni lokuchoma kakhulu. Biza umuntu ngemanager, vala umlomo wakho. Ungavumi. Abantu abangasazi isiZulu boba nenkinga ngokwabo. Baningi abafike nemanager kodwa kusafanele sibahlalise phansi, sichaze inhlobo luni le manager. Yilo nalowo muntu unemanager yakhe. Nami nginemanager, nawe unemanager. Siyakubonga ukudla esikudlile. Hayi Nkosi yami. Manager yakho. Hallelujah. Nawe siyabonga indlela ogqoke ngayo namhlanje. Sibonga ini? Imanager. Nami njengoba kuthiwa ngimubi kodwa ngigqoke kahle. Kubongwa ini? Imanager. Noma nje ingekho kodwa iyabonakala. Khona abafike nazo-ke imanager zabo. Ezinye iphethe abantwana. Hey, manje Imanager. yini umehluko phakathi kwediphu nomjovo? Idiphu bhuti wami nomgomo. Nomgomo. Bengizokhuluma ngediphu nomgomo, ngavalwa, isihloko sami savalwa, sakhanselishwa kuthiwa ngizokhuluma kasingaphoxisa. Idiphu bhuti wami sekukhulunywa ngolingaseni. Uma esobishini edlala amakhizane. Lapho suke sidinga ekuthenene asakwazi ukumgoma ngoba amakhizane akhona. So sesidinga ukuthi umfake ediphini ukuze idiphu ikhiphe amakhizane kuyena. Ngamanye amazwi idiphu usuke usulapha into esikhona. But umgomo uma kuthiwa sivaccine, asivaccineli ukuthi sesinayo i-corona. Sivaccinele ekutheni ene noma ifike sesinawo umgomo. Besochaza nje uNkulunkulu mayesiza ekutheni kunabantu abadinga ukuthi sibagome abangakangeni enkingeni. Ebese kube nabantu esibafaka ediphini abasebesenkingeni. Sithi masibakhipha khona sithi ne balekani ningabesema, ningabe sabheka emuva, bhekani iJerusalem liphambili. So ene kuyakhawunta ekutheni umuntu ulaphi. Sinohlobo labantu abadinga ukufakwa e-DP, abaxinekile ey'nkingeni zabo, Sibadiphe. sibafake e-D P-ni, babe bephuma bathi sibona uJehova emkhulu, kanti kunabanye abangakangeni khona. Sifane sithi khona ne ningabe nisangena, imani lapho, umgomo eseninika wona lo. Ukuze ningangeni. Ukuze ningangeni. Bona nasebelapha phezulu njengoba bebaleka nje, babalekela amakhizana abashayayo, ikona sibafake e-D P. Siyabonga bhuti. Namandla. Hayi namandla. Hayi. Ngivinjiwe. Ngishilo ngithi ngivinjiwe le ncesi. Linga Ngivinjiwe nje. Ngithe bengivinjiwe le ncesi. Stay safe.